Bafowethu sanibona. Ayikho into enzima njokuhlala ekhaya kini ungasebenzi. Hayi, usumdala uney'ngane ungasebenzi ubaliselwa ngayo yonke into. Uma uke wathinta ikhaphu elidala elingasasebenzi lawa kuthiwa ngithi namuzi wenzani ekhishini? Hhayi, angikho ekhishini ngemva kwendlu. Bani pho ekhishini? Akekho. Usaphi lezi zitshe eziwa lapho? Leli lingasebenzi. Uthi ngilibona. Kumele uhambe uyosubmit-a-ke manje babone ukuthi udlalisa into engasebenzi. Wathinta ingane yakho, ubani lo sengihluphela iy'ngane zami? Hayi, angaza nami ngani nosebenza. Uthi uyakhuluma ukuthi hhayi, lokho nje nikwaziyo, hlalela ukukhuluma. Ngisho ungenzana kaze unconywe. Kaze. Futhi awusoze unconywe uma uthi awusebenzi. Othi uma usuwutholile umsebenzi, wosuka lapho khona uze kule renki le yabantu abasebenzayo. Uthi uma usuka-ke lapho, usuke ushiye konke okwenziwa abantu abangasebenzi. Musu uhamba namagqubu manje uya kule renki leyo yabantu abasebenzayo. Uyabona? Ngoba manje usuyasebenza phela. Angithi usushintshile uyasebenza. Musa nawe ukuthi ubulokhu babambela iy'nhliziyo manje ufuna ukubashaya ukuthi ya ngesikhathi ngingasebenzi naningibalisela ngensipho yokugaza naningibalisela no. Lo msebenzi lo uwuthole ngoba uNkulunkulu ebona ukuthi uyahlukumezeka. Uyabo? Lo msebenzi uwuthole ngoba uNkulunkulu ekuzwela. Uma kuwukuthi wena usufuna ukubaphindisela noma ufuna ukubabambisa lokho kade bekubambisa khona, uNkulunkulu uzohawukela bona phela. Uyabona? Asuke kuwe. Qhubeka unjalo nje ube yisinga yini, uNkulunkulu uzokubusa kakhulu. Ukhumbule ukuthi uyabona nje once wane-stress bafowethu ufuna something ngenhliziyo yakho yonke. uNkulunkulu uyasondela kuwe leso sikhathi. Once nje wane-stress nje, uNkulunkulu uyeza kuwe akufika ku-comfort Nkosi yami. Uyabo? Ngoba wena uney'nkinga kahle kahle impilo yakho inzima. Uyabo? So injalo leyo nto. Uma kuwukuthi awusebenzi, vuma bakwenza isilima uzohlonishwa ngelinye ilanga. uNkulunkulu vele akunika umsebenzi omkhulu. Mina kunomfowethu omunye wayehlupheka, umfowethu waboshwa, waphuma umfowethu enganakeki emndenini, umfowethu ehlupheka, umfowethu hlala emkhukhwini, umfowethu engekho noyedwa omsizayo. Kumanje umfowethu uyena o-rich kunabo bonke. Yena o-rich kunathi sonke. Yabo? Uyena futhi usethandwa abazali kakhulu. Because use-rich, usenemali, useyasebenza manje into zakhe zimhambela kahle. Uyayibona ukuthi njani lento? Ngeke uyishintshe. Sayitholi nje, suyishintshe. Uma kuwukuthi awusebenzi, vele awusoze ulokhu nje uphathwe kahle. Phathwa kahle uma kuwukuthi uyasebenza. Hawu lapho-ke, hawu noma kuphekiwe ukuthi hayi ningamkhohlwa ingane yami. Hey, niphakele. Ingane yami 1 2 ayikho yonke leyo nto sengiyasebenza ngincika imali yami. Yabo nje la emhlabeni siyayozana sonke, akekho umuntu ongamdinga umuntu azomnyuza. Siyayozana sonke. That is why uma uthatha umfazi manje, uthatha umfazi ombona ukuthi unengqondo. Uyabo? Uzokwazi ukukulekelela kusasa kukho konke okudingayo. Izwa leyo nto. Ozokwazi ukumnyuza, yes. Kumele uthole umfazi ozokwazi ukumnyuza njengoba nathi besiyuza. Ubona amakhanda emahle nje becebezela benezingwe nje. Imali yethu yonke lecela bhenqeni. Basiyuza. Injalo nje lento bafowethu. So engikusho ukuthi musa phela uba namagqubu efemelini uthi mina ngingasebenzi nani ngiphathisa okwenje. No, bayeke. Sekubusile uNkulunkulu uphuma lapho. Thatha isibusiso ukukhohlwe iqalekiso. Yeah, nisubscribe ne.